Uthando lwakho ngibonga. Hey bomama, nkosi yami, umhlaba wonke nasezansi, umhlaba wonke, iy'nkalo zonke, iy'nkalo zonke, wonke nje umuntu ozazi ukuthi ungowesifazane, ngabe uganile, ngabe uyasebenza, ngabe awusebenzi, noma wahanjelwa ubaba ekhaya, noma wahanjelwa abantwana. Hawu, udokotela uMngcobo uyahlehla. Hawu, udokotela uMngcobo uyahlehla, uthi konke kuhle enkosini ukuthi wena usenomphefumulo. Mawami, ngikuthanda ukufa, umuntu wesifazane, ngikuthanda ukufa, nzala abantu. Ukubane bewungekho, ngabe nodokotela uMngcobo uyahlehla asikamboni, asimazi, nabo bonke abantu abakhona ezweni ngabe abazi kubantu owesifazane ebengekho. Ngifisa nje ukuthi ngiyanibonga kuyileli viki sisuka osukwini lenu, lonke leli viki sisalo si-celebrate ubukhona bomuntu wesifazane. Uyabonga uMngcobo uyahlehla, uyabonga udokotela.